Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimantu mabuya ubambolunye uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Futhi kwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it's with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with Welcome Dlamini, Shendere Bobo, She Popo, She. Fill up 50-50 lounge. King Ginger is coming there, November. It's gonna be Burberry King. Tango, take me to the couples. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandu mabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. Hey abantu ke mfethu ke nayi episode phela le eyenzeke nginenkinga yefoni abasangithuki ke lana ke kuthiwa mina angithanda ukufona ngiyayitshela ngifone ngani ifoni ifreezer ngifone ngani ngicela ukubuza ngifone ngani ifoni ifreezer. Hey uJinger le style sakhe lesi sokuvela angafuni ukufona i-airtime kabani ekabani leyo airtime leyo ngobe eyami kusuka kumjunju wami ifoni yami efrizela mina ngizama ukufona umfethu sekuthiwa hey bantu umfethu umfethu hawu lona akana phone nginayo but iyafreeza isindala ngenze njani nawo ngishilo hawu sekuthiwa mina hey ngiyayitshela hey abantu la ngaphandle baphatha ama-iPhone 15 ama-iPhone 16 mina ngalokuqhwasha wami nje lo we-iPhone angisaba nanokusho ngoba indala kodwa hey ifreezer kufanele mfethu kade ngitakula mfethu lezi ithombe engake ngibashuthe engibaposte ayi hawu uthi uyayitshela kuthiwa ngiyayitshela la hey ubungabona hayibo just Buddha ninjani mfethu man yazi sibheka la ilokhuzana le primary school ekuthiwa Ingwenya Multiracial Primary School angazi noma niyibonanga ngalana because le i-Male Park le Sibonanga. Anazi nje ngengwenya multiracial school. Anosibafika kahle kule ndawo nje move in I think a month ago. Emanta ko bani kama my brother? Ngumlungisi bese baba lami. Thank you baba wami umamazeni bani kama? Hayi ngifikile mina. Fikile angasasho umbalula. Ungasasho fikilo umbalulo. Hayi but usunqoma ngapha le uthi ufuna indlela ukudlula. Uthi ufuna isikole wena manje usuplashisa umama manje mfethu. Ingwenya multiracial schools. Yes. So manje usuplashisa umama manje kwalofuna ingwenya. Okay. Hey, skele edladleni. Mina mfethu angisuke eMsinga KZN. Emsinga. Yeah sure. Ukhulele kuphi? Ngolele khona eMsinga. Khona eMsinga. Bugeleza khona. Yangigeleze khona. Uyiphi high school yakho? Ngigeleze Godin Moral High School. Godin Moral High School pick up Memorial High School. Memorial. When uyayazi Ingwenya Multiracial Schools. Akazi Ingwenya Town iwitness the funk ingoma ethi Ingwenya Town. Uqhamuke phela lo mfana. Yeah mfethu asaba makobi sesithola isikole. No ngasitholi awungangitsheli uthi awusazi. So I'm still lost. Okay. And I'm still looking. Awuthea mutshela mina.
Wena nomamazi niyajokana. Ayi ngathi mama ngiyabazi ubuso balensizwa yazi ngiyibona la TV kodwa ngicabanga ukuthi ke ngoba mina nawe vele sabantu abaphila kahle Ehhe. mina anginankinga nalokho uthini kodwa ke Awunankinga, anginankinga because mina mfethu Uyangaza. fresh ngiyabazi ubuso YouTube, bakho angithi? YouTube Sure. so Nento fresh engiyenzayo. nami fresh anything Nento engiyenzayo uyayazi. nento yenzayo ngiyayazi Wena Nginankinga. Masibhuti ubuthe ufuna isikole Ena imasiswa ngicela ukuchazela mina ukuthi ngiyenzani uyangazi ukuthi ngiyenzani. Hayi ngiyakwazi ngathi ngake ngakubona bhuti wami. Ku YouTube. Ehhe ngathi ngake ngakubona. Izoba mnene. Ngisasimbuka nawe la Hayi akusanga. hayi nangifuna Udana hayi lalela imaqala mfethu musani kuba kanjalo yazi ninganqabi nevar yazi today I think it's the day kumele siprove South Africa ukuthi both of you are loyal to each other angiyathandana uyamthanda ngithi Yebo ngiyamthanda. enithandana naye phela akekho omunye umuntu othandana naye Hayi uyi-1. ungathini into oyithandayo ngoba Hayi Bafoza, yazi umlu uyangithanda nje unginikeza uthando, uyanginakekela, ungipha indawo yami nje njengentombi yakhe. Yes, Uyabona yes, nje yes, hleze yes. khona mengimdinga. Nje yazi uyaqala ukwenza into enhle empilweni wangisiza dok bengazi ukuthi ngithandela into enhle ngabe Yazi thina- wasiza wafika ne TV yakho futhi yazi yathi thina besimi kanje Ngazi. besimi kanje nangibalekela ngiyoze nginibambe lapha ezalibozani Ozani yasiza wena bafo yini waza ngapha ozani ngapha wena yini mfethu oyithandayo kumuntu wakho bese mfethu ngizathi futhi uyangisupporta yabo uyangisupporta Yabo, ngizama she's ukusondela, very calm ngiyakuzwa, yeah. she's very calm ngathi nje mfethu uyalalela futhi mfethu so ngathi izinto engithanda kakhulu lokho uyalalela she's calm and support mfethu and care yeah so awungitshele wena bafo wemlungu awubalansise la mina mfethu wena ukhona omunye umuntu sondela mama ungabaleki sondela khona nomunye umuntu othandana naye ungabaleki khona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle ka mamazi hayi akekho ufikile kuphela nje akekho umunye akekho mfuthu umunye mina ngakubiza sister ngofikile mbalulo ufikile ngangibiza yini. awumambalula cha uzojabula naye noma eseparlament eBrian lalela mfethu asiyenzeni phela lento engiyenzayo Mina- but before siyenza cela uqhumisa umuntu wakho ngehaki umtshele ukuthi uyamthanda dog Kwalisela ilokishi ya bazi ukuthi uwe lo you will never know maybe it's the last Sayimkhakha semhagile mfowethu ngiqonje Qedile? into efuna manje sengithwile neloyal yakhe la mina ne Yeah. ishaya la Yeah, mfethu. senzeni ke letha ke Shaya sihle ticket. angithi uyangazi ukuthi ngenzani letha Jahe. kanti indaba mfethu Jahe. kanti indaba intombi yakho mama mina angijahanga kakhulu mos asenze so nginika ulift hayi fikile Vele number inyawo. mana mfethu fikile mana ngicela ukukhuluma naye kahle fikile kanti ini Lu asambe. ho Hayi asambe. hayi ho hayi echange ya ngathi ngathi kukhona ukushaya amanzi mina mina mfethu ngiyayinikela iyamfuna ngathi inike mina bona uyayinikela ngempela nika kuwe mfethu uyisa kimi bese file password Kho yami hayi. asiqala ngiyam mfethu ngine file password awusaseyena umbalula woza ngapha wena bafu woza ngapha Bizobalane? ya ngeke phela Sengileta lethe kahle yakho futhi. lethe yakho mfethu njengoba benza kanjena hayi ngigadisa mfethu fikile ngitheni kuwe mfethu kuwe mina ngitheni kuwe mina ho angithi mina ngiloyal kuwe mama akasikhombise mfethu la ku TV kuvele wazi umhlaba ukuthi mina sonke Ish. ho ungalokhu uyipetshipetshiza lapha letha awukhulume naye ngabe seseqeda manje wena sesifikile njalo awusaseyena kambalula wena hawu hayi umbalula ulapha ngayibo sasayena ngiyakhipha yakugapha hey yo guys my name is King Ginger Cream de la Cream passenger yami umluba fethu inje suke KZN bafethu uthi kunina nje into ewukuchitha akayenzi akazwani nabantu abachithayo and uyamazi yena uKing Ginger futhi uyayazi yemthi wasubscribe bafethu ya umzala wami bethi ngithanda ukubuka lapha nje ngayijwayela la channel then ngase ngabukusa mabhebezi uyayazi kancane manje ukhalelana yazi uyangimangaza lama message because wathi la manje ngafika nje kithi mina ngamnika ngisheshe ifona ngazo wenzani manje and usufikile manje sengathi akakwazi mama awuyivule mlu sondela mama imoto ziyadlula lapha ozayidlule nawe into necessary ngivulile futhi sure yeah nazoke zodango mlu bamba sister uyibambe kahle yashibilika awuyazi nokuyazi password yami le muntu unike yena wayivula nje uyawazi mama akakhulu okay now what's up now okay ngena siswami yeah ngibambela nje yeah mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yizo lezo ifebe ezobe ididisa umuntu wakhe angithi ngiseni
Gcwala. Khuleka bamqumbitho. Imaqala. All right, guys, my name is King Changer Cream. Sondelani ngapha. Okay. All right, guys, my name is King Changer Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap lapho I love you. Mlo. Akakushelo wena mfethu amanye amantombazane. Hayi mina mfethu angangisuye umuntu mhlawumbe noma bakhona phela intombazane ekhombisa ukufuna ukusosa nawe but uyabona ukuthi ngisosa nofikile mfethu anginasikhathi sokudlala yabo. Yeah. Okay, sengisechill. Vela bani? Ayikuvela mina kodwa. Vela wena. Cela ungidilithele lapho ngithaphele uthi sex. Shrizzle. Awuyiceli. Walibuza nje umngane ukuthi uyiphi ijayi ujeli wathi uyiphi sex. Wethu hayi lokho kuzobonakala. Lokho kuzobonakala. Kodwa kukhona phela lokho ukuthi ubuze kwi-gender uthi angizwanga. Vela mina kuphela. Cela ungidilithele lapho ngithaphele uthi I miss you ufake ne-heart e-red kuhlo kwegazi. Yini? Thuswa yini? Kanti angizazi lezi ngqondo. Ngifika ngidingetsheke bafana bami. Ngifike kumina stop nonsense talk to me my darling. Ayikuvela mina. Nawe sister ngathi ke uqala ukungqilaza imoral. Delete lapho uthi money. Manje Sibone ukuthi obani labo dilayina labo diza kuba imali. mfethu hayi ngisuke ngisiza mhlawumbe umngane wami efuna mhlawumbe uku-request or something mhlawumbe ungathola yena komali. Hey wena. Angekho kunye. Hayi. Yimi noNkosinathi kodwa ngiyamazi uNkosinathi umngane wakhe. Phuma lapho ungithaphe iya sister sengithanda ukujuluka cela ungifakela i-emoji ebrinjolo le ngathi ugqinsilo lebrinjolo yalibona ngithi fake lo naleli ipentshisi leli nalamandla athi gqwala usquad lo Zichaza lezi zinto. Zichaza lezi zinto lezi. yazi lamandla athi ya Ichazani. Sasha uzani ngapha Ayikuvela mina but. Vela mina. Yimi othanda ukusebenzisa lama emoji. Vela mina. Ngongivumela lapho siswami ngicela ungithaphele uthi come outside mhlawumbe sibone ukuthi imuphi lo bish ahlale ethi awuphume lapho njayami wena khule kawe gas Fine. Mina vele mfethu ngithandela ufikile mfethu yabona ayikho enye into yabo. Kwezothando nje vele nje umuntu engifuna ukuphila nayo la mfowethu. please Yabo. Ayikuvela mina. ya udlala mfethu ku Facebook mfethu Facebook. Nginawo Facebook mfethu kodwa ku Facebook ngine page yabo Ne-page. shaya kakhulu kodwa ne-app. wenzani uyi artist ngi-artist la mfethu ngiphinde Febe siyathanda ukujela lapha kuma artist mhlawumbe vele usuke ethanda into engiyenzayo hayi ngoba ethanda mina hawu. Kanti ungacheka ya siyakhona vele Yeah. ami page lakho ayi ayakhula ama followers Andoda. Hayi, sho tell into enzayo. Ngiyazama mfethu. Sho tell into yinhle ngena la Ngizama ngizama. Sapha lapho uthi I love you ufake ne-heart e-red ekugcineni mayithi no results ungalokhuzani ungitshele mayiveza ama-unread messages ungawavuli cause naye shuthi akawa entertain uba Mhlawumbe khona ilawo lapha ngapha. Akuveli lutho. Ithi no results. Instagram khona Instagram yangikhona. Ukhona? Ngekho active. ngakho active sondela sisami aniphumeni emgaqweni Okay. waza ngapha was now insta now ngena la ku DM okay yeah mase ngithi type uzotype lapha sapha uthi I love you fake ne-heart e-red might no results ungitshela ungisheshisele sisiwami sinalanga lonke siyaphuthuma sifunana ne-primary school yasekhaya Okay. Ayikuveli lutho. Mfethu ngishilo change mina mfethu ngiyoda emsula mina mfethu kanti indaba yadelete mfethu ngiyayibuzela angisho ukuthi uyakwenza lokho No, yazi into inkinga ngami ngenze ngazama before kwenza into enjengalezi yabo imali bezingcost imali ndoda yabo so ngabona ukuze ngizokwazi ukuba grand bomjida ngingabhayiziseki emalini angivele ngihambe nje umuntu oyi-1 and ufikile phela mfethu umuntu yabona understand uma ngithi anginayo yabona asiza support naye so ngathi ngimphoxela umuntu njengaloyo mfethu angeke ngimphoxe nangephutha umuntu awinkunzi wena mfethu awinkunzi yombhemi yasisi ya uzizwe njani njengoba indoda yakho nje imsulwa njenge-under kaJason Ngiyajabula kakhulu. ya yabona-ke mama kodwa ukuthi le nto ngihlezi ngisho khona Ngiyayibona. kuhle Ngiyayibona babakhe. kuhle mama ke baba ke vula sibone Awusesearch yami. hawu kavuli ifoni kanti hayi Awusesearch yami manje.
Hamlonga basijaha. Okay, ikhona into ofuna. Okay, Ashukile, but okay, what- wait. Wenze- Asimnike mfethu ithuba mfethu. Yeah. Ngumuntu osomathuba mina. Ikhona into ofuna ukuyixolisela komlo. Hayi cha yikho akunalutho angifihli lutho mina. Kunezinto zomsebenzi la. Asiye entweni zomsebenzi. So kuyinto ezohlanganisana nomlu. Vula. Hayibo, awuvula ifoni. Bese into ujola kanjani nomuntu Vula ubekugolo. ifoni lapha umuntu. Hawu. Mhlawumbe uthi ubuso bakho mama, akazi umuntu ohluphayo mama yakwethu. Uthusa nje ukuthi ubuso mhlawumbe uyabazi neko-YouTube. Siswami wo phela. Manje indaba mfethu. Awubuka usengene fast kanjani bamba. Oh, hawu nazo mama. Nina ithombe zenza sendaweni efanayo nobabili. Sihlezi sise mfethu mina ngingasho ukuthi mfethu nje ufikile uyedwa mfethu yasho ingoma sijaba ethi yena yedwa. Uyena yedwa wami ke. Uyena wedwa wami ke lo la kaza. Ngidlalela amashita amhlophe kuphela. Yena. Ungabothi Ngidlalela amashita amhlophe. Ya. awuthami. Kumele la kule show le. Akushiwo nje ukuthi sijava. Yeah, brazo le yana. Ibrazil khona manje ngamhlonipha vela. Ya. Ngiyawuthanda futhi ukukhuluma. Ulimi lakho ke vithani ingoma Kankeni. kaBhuti uSjava le ethi yena and then uzoqhubeka. Ingoma yabhuti uSjava lethena yedwa. Hayi sesingaqhubeka kuya. Hayi cha imithetho yela ekhaya iqinile. Qina akudlalo. Ya sengizongizona ngishaya ibhali ngibhala ukuthini mfethu. Imaka ebola ila uzotype khona mase ngithi type makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama lamanye amaqhawe la ungaqonda ukuthi amaqhawe aqeda kuqhawe zaphi ungitshele ngoba soqhekeza yiwo la soyiqhekeza umuntu wakhe ngiqonda so kumele ukuthi uqala lisise lapho. Hayi ngiqalaze mfethu let's check. Okay, mase ngitype lapho uzotype. All right guys, we're on WhatsApp right now and we're about to type that Shondes. Type lapho uthi I love you. Ujwayele ukusho kobani ukuthi I love you Spunky Lonky Shepherd. Hayi ngijayele ukusho kubaba yakhe. Hayi. Vela wena babakhe. Hafana usevela mnana ngikushela kuphela kuvela mina. Yimi inamba yami baby le. Yeah. Ya Sondela sisi. baby red heart ya imlo ibhala ukuthi Phuma hayi mina nje la. so wena. Then desoma wakhe la uma wakhe ya uma wakhe. Okay, ngingifumele lapho mfethu ngicela ungithaphele uthi sex. Sex. Ninokhuluma ngesex on the phone wena nobaba ke. Yeah, siyakhuluma sinobaba bakhe ngesex. Okay. Oh hayi akuvela nami ngicabanga. Uvela baningi kulokho. Kuvela umngalakhe sibecola umngalakhe. Sakhala. Uzu uyamnastabula. Angazi mhlawumbe emxoxela nje ukuthi hayi mhlawumbe namhlanje uzoba right for. Kanti uphethe umshiza yini ubaba bakhe njengoba usuxoxela abangani bakhe thani mani lapho sibona ukuthi imali uyithathaphi. Sisere ngicela usondele mfethu. Mangikhansela. Yeah, cancela la. Ya, so kuthe imali ne? Imali. Money. Akuveli ukuthi empty straight kumali. Empty. Okay, ngicela uphume lapho ngicela ufake udelete lapho ufake le emoji yebrinjolo. Brinjolo. Yeah. Wo uyabona hoyibo. Walonga. Hayi, Osuka ngaba mama. akuba faka emoji yebrinjolo, faka ipentshisi. Faka nalamanzi athi kwa impopoma ya ukhonto ufuna. Na ipentshisi aliveli, ngale ngepentshisi. But sengifaka ubrinjolo manje. faka ubrinjolo into Okay, ongishisa. fanele akuveli lutho. Ukhuluma nobani bathini? Funde leyo ndaba leyo ukuthi ufaka kanjani ubrinjolo. Balo. Mfethu change. Cela igama mfethu. Ungayicima le TV yakho ngikhulume kahle nalo muntu. Khuluma kahle. Hayi mfethu ngicela ucima i-TV yakho. Ufakazi phela i-TV ukuthi ingane ngeke uyithinta ngesandla. Khona mawukuthi uyayithinta ngesandla uboshwe. Fikile. Uba usibuku. Ngiyaxolisa. Kwenzaleni? Ngiyaxolisa shem. Usomanyoni. Ngiyaxolisa. Uxoliselani? Ngiyaxolisa. Uxoliselani? Ithi ngibone mfethu khala ngaka mfethu. Abuye la mfethu. Hayi umuntu wakhe lo. Ufikile. Awumphiki usibuku. Fikile. Into emnandi ngawo. Baba wami. Shubile iplaza. Uxolisani? Okay, wena nosibuni ngiqaleni ngithanda Nthuso wabi neqi. uthi uyaxolisa uthami. Ngiyaxolisa. So wena siswami ngiqaleni ngithola nosibu. Uyapi? Haw. Uyaxolisa. Uxolisa ini? Ngiyaxolisa. Yini oyixoliselayo? Asijoli sinosibuko. Hayi ke. Joli. Why ningajoli niyekelana ukujola njengoba kusendelana kanje nikhuluma ngomkhuba. Ebonga umkhuba. Asijoli mluna asijoli. Nenzani ubumzwisa nje ifruit? Cha beka into Eyo. kanye beka into kanye. Bekuyinto yakanye bemzwisa.
Aziphethu yazi into ephatha kabi mfowethu into engiphatha kabi mfowethu. Yeah, uyakujwayela. No, ngiyakubona ukungijwayela kabi ne. Yeah. Engicasula kakhulu mfethu lo muntu lo ngambuza ngosibu ne. Sure. Ngathi usibu ubani? Wangitshela ukuthi usibu hayi usibu mfethu colleague yami mfethu nje. Shwa ngathi nje usibu mfethu umjida nje usizayo yabo kusiza ngomsebenzi ngoba bade kusanda umsebenzini mosha. Kanti wena siswamana kanti mfethu ngimuva nawe mina ngicela ngathi ngicela ungiphi imali ngifuna ukuphuma nabangani bami wena wathi awunayo mina befanele ngenze njani so wena wabona ukuthi ngcono usebenzisa i-fruits wabona ngcono usebenzisa kuyiyona yona into ethandwa ulova i-fruits ya baba wami sicela ungicelele insizwa lengikhulume kahle eduze kwami akwazi mfethu eyakwazi ufuna isho lento eduze kwendlebe zami ngiyizwe ngilunuke leli qiniso lela likhulumayo noma mangi shono ke siswami lento ofuna umtshela yona ukuthi wena noSibuku kwaba into eyodwa nakhona futhi nje wawenzela lenyuku fast and nakhona akuyona into ogxilile kuyona yena kwakuyinto nje ekanye futhi ngaze ngathola nemali ukuthi ngikuthengele leya hoodie leya Adidas yes le hoodie Adidas leyo igqokayo wayithengelwa uSibuku angisayifuni woza ngapha sisi angisayifuni wayithengelwa uSibuku le hoodie angisayifuni wena sister why yini ubethe ushoda ngehoodie ngicela usheshe le jacket futhi uyiphi nanga umuntu wakho lo mhlawumbe uzosuka eduze kwami yiphi hayi iphi yona leyo jacket kuthi ngehoodie ihoodie Adidas le hoodie but mhlawumbe uzokwazi ukuthi ayigqoke angekele ngokhuluma iphi ihoodie Adidas ikhona ngizoyipha mfowethu ongcono futhi ngizokunikeza yona ngicela ukukhuluma nosisi yakho khuluma uthi sikhona nje mtshele ukuthi awusamfuni wena into osafuna ukuyikhuluma nomuntu okufebela ufuna khuluma leduze mtshele uyakhuluma sister qhubeka mtshele nazi nezinye izinto oyithenge ngemali endoda yakho uSibuku cha ngisho baby ngabuka ukuthi last year azangi gift anything for your birthday so this year ngathi athi ngikuthengele le hoodie leyo bokade uyifuna yeAdidas so wabona ukuthi ngone uzame ngoSibuku cause uSibuku yena umuntu ongathi unezinto ekujwayela lo awuthami kanti indaba mfethu ungamtshele ukuthi awusamfuni usamthanda nifune ukuyilungisa lento uphinde futhi ethole enye indoda akuthengele impahla ngemali ayithole into kanti yini change mfowethu shela ukuthi awusamfuni ngiyaxolisa mlungu ngiyaxolisa shame baby ngizomblock ngimdelete mina ngisamthanda shame wena uthanda ba usathanda uSibuku cha ngithanda umlu ngicela ukuhamba ngiyathatha ngihamba ngidlula ngicela ubuyele endlini awuthami usazoqhubeka ngizokudedela ubuyele endlini iba indoda mtshele lo ukuthi awusamfuni ukujwayela kabi kodwa igama lokuthi angisamfuni phela ntakile igama elilula lelo leshe ngathi lilula manje lelo gama lelo okay usafuna ukuqhubeka nalo nilungise ke lento yenu xabanisa lo mina kanjani awuthami usazoqhubeka okay wena uyaqhubeka nalo njengoba umbona vele ukuthi uyibolele ke kanje because uyajola noSibuku and leyo mali ayiphantayo uphantela wena ihood ngeke sesithanda no 5 years wena nahlukana manje ihlukaniswa yinto ngicela usho igama elilodwa bese ngiyahamba lisho one word yeah lo ngijwayela kabi wena ujwayela ubafo lo ngijwayela kabi mfethu ngiyaqoka leli jezi mina ngiyatshela kanti ngitshela ngento ngekho luna baba wami asam ngicela unyakaze mfowethu khona ngizosebenza yabona danki nje yami khuluma xabanisa mlungu ngiyacela sambe no change mfethu lo muntu khulumiswe nyami ngicela nyami okay awuthamtshele kodwa lo ukuthi awusamfuni lo mluka mo ngiyacela nje washo ngathi kululu wena intombi yakho vele uyala kanjalo nje kodwa ngibuzo wena yaphi yala kanjalo esekutshela lapha sesithanda lengane yakujolela lena samba endayiphika umkaphe mlu samba bese phone yami nafethu change lengane wena okay ngifuna ukuyilungisa ke niqhubeke nobabili nami angivela ngisahamba naye mina ngitshele phela ukuthi asamfundo angisahamba nawe mina ya akasambi nawe umlu ngoba wena uthanda noSibuku kanti indaba umenaphe mfethu awu kapha lengane mfethu mfethu mhlawumbe sisazokhuluma ngelanga manje manje wena mfethu wena mfethu amcafatha akachaze change ukuthi wenze manje mase uthi awusahambi nami okay chaza ukuthi chaza ke nangudinga incazelo ke angichazele kwaye ngizosubhlungu nje awuchaze mfethu lapho ngiyaxolisa uyasho nje ukuthi ukuthi akuthengele ihoodie ayenza ngenhliziyo enhle yezwa lento ayenza izinto engizenzelele ingane le naye icabanga mfethu she went through ihoodie bengifuna ukukujabulisa nje nakade uthi kade uyifuna Shuthi abantu bangqokela ihodo nobona isilima nje ngihamba nawe ngemall. Ubona amandla akho ukusebenza kakho kanzima. Ngibona ukuthi ngiyakuthanda amandla ami lawo. Uvumelana naye futhi. Hayi baba wasebenza phela cabanga usibuye emsebenza for ukuthi indlela yami ukuthi ngikukhombisa uthando ukuthi ngiyaku-appreciate. Ungenza noma yini. Musukhala wena. Angithi wena ngithe hlukane nalengane wena wanqaba. Azodeteba. Ayithatha ngendlela yazi mfethu uyafika la ngezi ufika manje usukhuluma nami manje shintshane walk usukhuluma nami uzosiqakanisa hamba nomuntu engimthembayo kanti ngihamba nomuntu oyinyoka yayinyoka
Ya qhubeka ke lapha. Lazi mfethu ngiza kuwe ngishintshe walk ngithi awunayo lento ezwa ku-TV ngithi Sure. ngikhuluma nomuntu ngoba Kanti ngiyathe. inyoka izovele Kanti lento izongishintshela. ya. And still usamthanda ngithi wena awuthami. Angazi lapho ngisazocabanga ngalokho. Okay, Ngathi okay. Singahlukaniswa abantu. Musungifaka endabeni zabo. Oh. Ya. Sure. Khuluma. Mfethu ngicela akuthini? Kodla. Yazi uthini mfethu? Ya. Iwani into engicela. Iwani. Ngicela wena ngithi besiya le so2. Ngicela wena uyele. Mina ngiyele. Okay. Noma wena uyele, mina ngiyele. Asivumelane uba esitoro phakathi kwe2 manje. Hey, awuthami. Thengela ama-dunked wings. Angisayingeni leyo nto leyo ngithengela mina. Awuthami. Ngithengela mina ngato. Ngaphe mfethu umtshela usamfunya kucela. Elokuthi ngisamfunda. Ngizokunika ulift. Uqinile lelo gama lelo. Oh, Sifuna nje ukuthi kulungise indaba yamanje. Ngeke ukuhlukanisa. Ngifuna ukukhuluma noSibu. Ya. Ngifuna ngiyazayenza khona yakuSibu. Uzomshaya? Hayi uSibu kumele achaze. Kumele achaze. Awubonye usibuko. Awubonye. Awucabanga uyakumchita. Awucabanga uyakumchita uthi uyokhuluma esidobazana. Vakushaye. Akushaya thatha intombi yakho. Ungalwi. Ungayilweni intombazana. Chama ngathi nawo usizi ke manje awusasizi. Okay. Awusasizi. Okay. Asabe ngicela ngisho ukuthi asambe siyekele labantu laba esingabazi sibabona le YouTube. Singitshela iqiniso mina ngisahambi ngifuna ukuqhubeka mfethu mhlawumbe akusibuya kodwa sibuyele kule yafoni. Wena. Hayi ngeke. Angikulwelile doki. Ekuse welcome. Kube intombi yakho. Ayibayeke angikulwelile wena. Hey wena yabo kuloko. Yimi usukubamba ingane ngathi niyathandana kanti. Wena awungiphorile doki yezwa. Awungiphorile ntwana yami. Hamba nale ntombi yakhe ekudonsa ngekhala. Ayungiphorile kuloko. Kapha lengane angiphorile lo. Brazo ngizokufonela nje manje ngisashutha manje nje komzuzu. Angiphorile lo mfana angiphorile ke lo. Lengane yamtshela ukuthi ngisebenze kanzima. Ngisebenzela wena ukuthi uthole angiphorile lentwana. Isekana mbani? Abangiphore kakhulu laba. Boring. Idlengane mfethu iyaqilazeka mfethu. Yezwa mfethu. Yangizwa welcome. Ithi yaqilazeka wona. Isetshenzwa kanzima mfethu. Ukuze itholele lo mjida mfethu ehudi ye-Adidas. Juluka. Hefuzela. Elana usibu ngesizolo. Ela usibungo mgqobhozo. Yagcina ke iphumelela ke ithola ke ijacket ke yathengela lo boy ke ijacket yehoodie le Adidas ke la khona. Fucking shit. Take me straight home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.